liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sitima Samampondo babamkhulu uNkulunkulu phakade. Amen. Yebo, ukufika kwabo abelungu neBhayibheli kanye nemali ikona okwadala izinkinga eziningi. Kwaqala kwanda ububi emhlabeni, kwasunguleka izimpi eziningi ezazingenaso isidingo, kubangwa umhlaba. Njengoba leke lachaza igumgedlela ukuthi naye uShaka wayethunywe uye uNkulunkulu ukuthi akazohlanganisa laba bantu abamnyama amangoni, ukuze phela uma kufika laba belungu bengabi nawo amandla okunqoba abantu abamnyama. Ukufika kwakhe uShaka akubanga mnandi kubantu abaningi ababenenkani bengakwazi ukubona ukuthi uShaka uthunyiwe ukuba azohlanganisa izizwe. Kodwa kwabahlakaniphile abakwazi ukuyibona lento eyayenziwa uShaka. Amakhosi alezo zizwe ahamba afike azinikela kuye uShaka, aba umbimbi naso isizwe sakwaZulu. Njengoba like lachaza igumgedlela ukuthi isizwe sakwaZulu isizwe samanguni esisha esihlanganise zonke izizwe zamanguni, abeSuthu, amaMpondo, amaPedi, amaNdebele, abeSuthu nabaThwa kanye nazo zonke izizwe zase-Afrika zabenguni. Okusho ukuthi igama elithi amaZulu lisasho kona ukuthi abangoni, futhi lisachaza khona ukuthi amaJuda. uShaka lona wayebekwa njengaye umuntu owayemubi kakhulu, echitha isigazi ngisho isidingo singekho. Kanti kwakungenjalo, kwakuyibo phela abelungu bazo izimishini ababhala kabi ngaye uShaka, ebhala phela ongelona iqiniso benzela ukuthi sikhohlwe ngamaqhawe ethu. Uma kutholakala emlandweni, uShaka wayexoxisana nenkosi ukuthi kukhona isizwe esinamandla, isizwe esimhlophe esizophuma olwandle. Lesi sizwe siyingozi kakhulu, kumele onke amanguni ahlangane kuze kuzophebezwa lesi sitha esikhulu kangaka. Amakhosi amanye ayizwa lento, kodwa amanye ayingayizwa. Yiwo-ke lawa ayigcina esengena kulo unkatho lomkhonto, ngoba kawuzwa ngokufaka ijosi. Isala kutshela sibona ngomoya. Leso siprofetho sakhe uShaka sasebenza saba yiqiniso, njengoba uZihlandlo lona phela wagcine umngane omkhulu wakhe uShaka uyena uqala wambonayo umlungu, engakaze abonakale umlungu kwela kwaZulu. Njengoba nayo inkosi uDingiswayo yambona kuqala futhi umlungu, ngalesi sikhathi ikade izidingisele kwelabahlubi entabamhlophe. Lapho yaze yasuka kuso leso sigodlo yaya kwezinye izigodlo zabehlubi ezazikhona ngapha ko-Eastern Cape. Yafike yambona lapho umlungu. Njengoba inkosi uDingiswayo yagcina ibuyele khona kwelakaMthethwa, ngokutshelwa yiyo inkosi yabehlubi ukuthi uyise wenkosi uDingiswayo usekhotheme ayibuyele ezweni lakaMthethwa iyothatha ubukhosi. Yilapho eyahambisana nePutukezi elalisuka khona ebukhosini basemahlutshini lifuna ukuyalelwa indlela. Yasithi inkosi yabahlubi hambisana nalo leli Putukezi. Lapho uDingiswayo agcina elijikele khona endleleni leli Putukezi, waliphuca isibhamu kanye nehashi lalo, walibulala leli Putukezi. Wathi mayifika kaMthethwa wahlwanyela lesi sibhamu sePutukezi emoyeni, kwabanda amathumbu kubo bonke abantu ababehathele ubukhosi. Babe sesithola kalula kanjalo isihlalo sobukhosi. Lezo zindaba zomlungu ezabonwa uye uDingiswayo zagcina zifikelele kuye uShaka, lapho wayesesho khona ukuthi iqiniso impela, ngoba sebekhona abantu abababonile abelungu. Ngalesi sikhathi bengakafiki abelungu, nabo abathakathi laliphansi kakhulu izinga labo, kanye noSathane kwakuyinto eyayingaziwa. Kodwa bathi bangafika abelungu nalo iBhayibheli labo, yilapho kwaqala khona ukwaziwa ngokuthi ukhona umuntu okuthiwa nguSathane.
nalo izinga labathakathi ababengabonakali kwakudume ukuthi umthakathi umuntu ohlala ehlathini emgedeni. Yilapho aqala khona ukubonakala ngamehlo ukuthi umthakathi kanti umuntu ophila nabanye abantu. Kanye nazo izimpi ezazinganamkhawulo, kuchitheka igazi ngapha nangapha, sekufike lona phela iBhayibheli nomlungu. Kwenzeka njengazo iziprofetho zabaprofethi ukuthi uma bebukela iBhayibheli abantu kanye nemali efike nomlungu, ilapho abayobe sebesigwaze ngowabo umkhonto. Le nkolo yayifike nabo abelungu iyona phela yenza ukuthi laba bantu imbono yabo ingabe safana. Lokho kwaba imbangela yazo izimpi eziningi. Ubahlakaza kanjani yena umlungu? Ubahlakaza ngalo iBhayibheli nemali. Labo basebezinikele ezimishini kwaba abantu okwakuthiwa baphucuzekile, bangcono kunalaba abanye abantu. Sekuthathwe nazo izingane zamakhosi zafakwa ezimishini. Ajabula kakhulu lawo makhosi ukuthi izingane zawo zithola impucuzeko, kanti sekungena kwayo inyoka ebhantshini. Labo belungu baphinde basebenzisa yona imali ukuthenga amakhosi aseNatali ukuze phela amakhosi adedele amabutho ukuze kuyohlanganyelwa amaZulu khona empini yaseSandlwane. Yilapho kwaphuma khona nabo abazalwane basezimishini ukuyolekelela abelungu empini yaseSandlwane. Yebo, imali, iBhayibheli, inkolo, kwase kuchitheka leli gazi eliningi kangaka. Lona izinga labathakathi landa kakhulu phela, ngakho ukuthi kunezinyanga ezazithembisa ukulekelela lapha ezimpini ngazo izintelezi zazo ezinamandla. Lokho kwaba nzima kakhulu ukuthi kubonakala ukuthi ubani inyanga ubani umthakathi, ngoba ngalesi sikhathi salezi zimpi akekho owayeselapha. Kwasekuyiko ukuthi kubhilwe amabutho ngezintelezi ezinamandla ezibanga ulaka. Lezi nyanga kanye nabathakathi zenza abantu bakwaZulu bekhohlwe ukuthi kwakukhona uNkulunkulu, kwathenjelwa kakhulu kuzona. Lokho kwenza ukuthi noma izimpi sezinciphile, abathakathi babelokhu bekhona, benza umsebenzi wabo wokuthakatha noma isidingo sesingekho. Inkinga yakhe umthakathi, njengoba izimpi zaseziphelile kodwa yena akaze awuyeke owakhe umsebenzi, ugcina esegadla khona ekhaya. Lo mthakathi wagcina eseyinkinga kakhulu ngoba phela wayekwazi nokufaka uhlanga ebantwaneni ukuthi uma efa yena siqhubeke lesi sizwe sabathakathi singapheli. Yilapho ububi baba bukhulu khona ngoba kwase kuyizinhlangothi ezimbili, inhlangothi zawo amakholwa nenhlangothi yabathakathi. Lokho umlungu kwakumthokozisa kakhulu ukuthi laba bantu abamnyama abathumbile imiqondo yabo laphayana ezimishini, umthakathi uzobathola kamnandi besabambe lona udonga bebuka phezulu. Bese fika umthakathi azigwazele ibhece, aqothe imbokodo nesisekelo. Uma sebefa labantu basezimishini kwakuye kufundwe ivesi kuthiwa babusisiwe abafela enkosini ngoba bayobona umbuso wesu. Ajabule kakhulu lapho umthakathi. Ababekwazi ukusinda kuye umthakathi kwakuyibo laba abangayimukelanga lenkolo, ababehlala khona esintwini, ababenendlela yokuvika umthakathi. Ngakho ukucela kuwo amathongo nakumvelinqango ukuba abavikele. Abanye babesebenzisa zona izibethelo zokucupha yena umthakathi ukuba abambeke noma angakwazi ukungena. Kwahamba isikhathi, banda abantu abathatha inkolo yasezimishini, bagcina sebekhohliwe yiwo amasiko obabamkhulu babo. Noma kuhamba umuntu emhlabeni engasenzelwa yonke imicimbi eyenzelwa umuntu ohambile emhlabeni. Ilapho amathongo agcine esedinwa khona nazo zonke izinyandezulu ukuthi laba bantu babhizi bayasonda, bayakholwa ezimishini ezifike nezitha zethu thina abasasinakile, abasasenzeli lutho. Nazo izindlu emakhaya azisekho.
Njengoba phela abantu ababekholwa ezimishini base bethanda ukuhlala ezindlini zesilungu, kungasafuyiwe nankomo, amagula engasenalo ubisi namasi sekwalahlelwa ezaleni. Noma amathongo ekhaya efika ngomoya phela ethi azodla ngomoya athokoze, aye engatholi lutho. Yilapho-ke amathongo ayeka ukuvikela abantu kubo abathakathi. Yilapho futhi amathongo amema khona bona abathakathi laba ukuthi betitinye yena phela lo mntwana ongezwa, noma esetshelwa ngazo izibonakaliso namaphupho. Lapho ephupha khona ugogo ukuthi ucela umenzele okuthile njengoba washona engenzelwanga lutho, kodwa lo mntwana wayeke ethi, "Fire in the name of Jesus. Awunaso isabelo lapha emhlabeni, hamba." Lesi sizwe sasezimishini zawacunula kakhulu amathongo, izidalwa zasemakubo. Isidalwa noma ithongo bese lithumela yena umthakathi ukuthi akumtitinye ngoba akezwa. Ngaleso sikhathi lowo gogo walo leli kholwa usuke eme khona esangweni engakwazi ukungena emzini waleli kholwa. Kodwa akwenzayo njengoba eme esangweni, uma kudlula zonke izimilamongo zabo abathakathi, noma mtsotsi, imikhovu, otokoloshe, uyayelusa ayilusele ukuba izongena kuleli khaya lalengane engezwa. Kuze kube namhlanje amakholwa asaphila ngaphansi kwalo lolu sizi, njengoba nayo impilo iyimfishane kakhulu yawo amakholwa asezimishini. Bese kuba yizo izifo ezingalapheki, izifo zesingisi ezinamagama amnandi: diabetes, meningitis, cancer, kanye nako ukungaboni emehlweni, uquqabalwazo, izifo okwaqalekiswa ngazo abantu abamukela inkolo yasezimishini bese beshona bebancane. Kuze kube namhlanje alitholakali ikhehla elidala kula mabandla asunguleka khona ezimishini, noma isalukazi esidala esigobile. Kodwa ebantwini ababeyiphilela impilo yesintu, abaphila ey'ndaweni zasemakhaya, amakhehla nezalukazi asekhona nakulo ibandla lawo amaNazaretha, inqwaba labo bantu abaphila iminyaka eminingi beze bedlule ko-100. Kwakuyilo usizi labantu bakwaZulu olwaficwa kuye umqali wendlela. Lezi zifo phela ezingalapheki ezaziphethe bona abantu basezimishini kanye nawo amalumbo abathakathi. Lesi sikhalazo sabo abangasekho emhlabeni sinomthelela omningi mubi owenza ukuthi ngisho izingane zawo lamakholwa zisheshe ziphume ebuntombini zisencane ngenxa yawo ukuthi zisuke zingenzelwanga yonke le micimbi yabenguni abaphiwa uNkulunkulu, enjengawo ukwenzelwa izimbeleko, kufaka isiphandla, umemulo nomhlonyana, bese zizalela khona ekhaya, kanye nazo izinsizwa zakhona ezigcina ziganwe yizo phela izeqamgwaqo ngenxa yawo lamathongo ukuthi uma ekhalaza athatha yena unondindwa akunikeze yena, kuze phela unondindwa akuhlukumeze ngethemba lokuthi phela uzogcina uphapheme, kodwa kunokuba uphaphame ube nobuthongo kakhulu. Lapho unondinda lona usuke sumshadile alala nesigodi sonke, kodwa wena ube ungaboni ngenxa yakho ukuthi uqalekisiwe usesijezisweni sawo amathongo akho. Wathi ufuna ukuganwa akuqondanisa naso isifebe, wasilobola wasakhela umuzi wasifaka endlini, sajike sazala izingane zabanye abantu, kodwa wena ube ucabanga ukuthi izingane zakho. Lunjalo-ke ulaka lwabaphansi, ingqumbo yeminyanya, abaphansi baqumbile. Liyaguqa lapho ikhumkhedlela mzulu amafutha omkhovu 20 minutes waphathe ami.